Njengoba sibona nje siphila kukhona inkosi esabamemeza ukuba baphume eGibhithe. Khona babanjwe nje iGibhithe nje. Stage number 1. Bastakhe eGibhithe abanye sesikhonze nabo iminyaka. Kodwa ubona hayi akwaphumeke eGibhithe emthethweni yakho. Hey ukushumayela kuzokwanda ngiyakuzwa. Ngoba enye into ofanele siyiqinisekise iJesu engakabuyi ukuthi bonke abantu baphumile eGibhithe. Qalwa lapho uhambo nithuleleni kodwa ngishumayela bazalwane. Ngoba uhambo luqala lapho uNkulunkulu uma eqala ijeni nabantwana bakaIsrayeli uyiqala ngokubakhipha ezweni lobugqila. Enye yama mandates e-resurrection power ukuthi abantu bangafeli eGibhithe. Enye yeyingxaki esingase siyenze eyokuthi siqhubeke kanti khona abasalayo. Akuphumekile eGibhithe. Ningalimali, ngiyashumayela ngithi ukukhonza nabo akukho wrong, kodwa siqinisekise ukuthi isinyathelo sokuqala abasithathile sokuphuma eGibhithe, ngoba kuyenzeka umuntu abanjwe nje ukuphuma nje umuntu ayakuphumekile khona nokungenekile esontweni kodwa kuphumekile eGibhithe. Akungenekile enkonzweni iGibhithe nje lingaphumile. Ngaze nithuleleni bafowethu. Ngishile ngathi isikhathi sami sokushumayela sincane kabi ngizogijima indlu uma ungangizwa ngiza kuwe manje. Gibhithe. Ngoba the highest crisis khona ababanjwe isandla sikaFaro. And masike saba careless uma sike sanganaka bafowethu inkosi ingazibuye bengadedeliwe isandla sikaFaro kodwa namhlanje uma ngi-introduce intshumayelo yami ngizomemezela ukuthi hey kuyaphumeka eGibhithe. Thuleleni. Yaphumeka eGibhithe. Namhlanje ngizwa ngathi ngizwa ngathi inkosi ingigcobile namhlanje. Uyabona namhlanje uFaro ufanele enze one thing. Is either uyakudedela noma kuyaphela ngaye. Ngoba inkosi yakazibula ingithumile ukuthi akusaphinde ubanjwe yiGibhithe. Ngizwe uNkulunkulu womusa. Uthi ngani khiphe eGibhithe usethi ngesandla nithuleleni. Uthi ngesandla esinamandla. Lento ethi ngesandla esinamandla bracket isho kwakungancengwana. Ingakho nami ngenze ngincenge nhlobo ke namhlanje angazi usathane ukubambe ngani enza ukuthi ungabusakwazi ukuphuma uqala uhambo lokuqala kodwa ngizwe isandla esinamandla ukuthi namuhla kunamuhla kune resurrection power revival inkosi izobakhulula abanye eGibhithe. Wena neGibhithe niyahlukana. Wathi ngishumayele bafowethu. Wathi ngishumayele. U-Israel uhlale 400 years eGibhithe. Sebeze baze bamukela kodwa ngithule yazi la inkosi sebeze baze bamukela ukuthi engazi ukuthi into yethu ila eGibhithe. Hence ingakho uma uNkulunkulu ethuma uMoses eyobatshela ukuthi bayaphuma eGibhithe abanye ba surprise kanje ubusurprisekile nawe kanti kwakuyilanga lokuphuma ngempela. Uthuswa ukuthi uphumaphi lo baba ozositshela manje sesihlale 400 years. Mhlawumbe omunye uthi hey akazi lo baba sike sazama ukuphuma akuphumeki la. I-security kaFaro iphezulu kodwa namhlanje ngizwe isandla esinamandla. Kukhona abantu osothi uma sesivala sithandaza sibamemeza ukuthi ilanga labo lokuphuma eGibhithe. Angazi ukuthi iGibhithe elikubambile yiliphi, kodwa ilanga lokuphuma namhlanje. Lalelani bafowethu, uma kuJesu lesimshumayelayo kuyofanele simveze ekwazi ukukhulula umuntu eGibhithe. Ngisho uma kuyinkosi ngempela le akakazi iphakanyiswe, abantu baqhubeka bahlala eGibhithe. Ngisho uma kuyilo wafa wavuka, ngithi namuhla uzophuma eGibhithe. Bafethu, uma singayinakanga kuyenzeka size sijwayele zonke iy'nhlelo zethu, kodwa ubone silibambile lona iGibhithe, kodwa ubone ukuthi iGibhithe lisibambile. Uyaza kumthwalo enginawo, hey, angaze ngibe nomthwalo kanje lokhu ngaba khona. Nginomthwalo nje ukuthi inkosi ithi ucheck amakhanda onke oma phambi kwawo njalo ngesonto ukuthi aphume onke neGibhithe. Ungajabuliswa i-membership, jabuliswa ukuthi bayaphuma yini eGibhithe, ngoba kungenzeka ubakhonzise mfana wami every Sunday kanti isandla sikaFaro sababambile. Kodwa namhlanje ngithunyiwe, ngigcotshiwe ezulwini, ngizosenza isimemezelo ukuthi nansi inkosi, nasi isandla esikhulula abantu eGibhithe. Ijeni yomuntu noNkulunkulu bekhululana iqala eGibhithe. If ingaqala ekukhululweni esandleni sikaFaro, hayi hayi, method wrong, formula wrong. Fanele siyigwamande lethi nithuleleni bafowethu, kodwa fanele siyiqale wena uqaqo futhi nakhona kuthiwa akusona isandla, kuthiwa esinamandla isandla. Siyabona iserious kubo kaJesu lethe nithuleleni bazalwane. Awukhululwa isandlana nje la, kodwa ukhululwa isandla esinamandla. Bafowethu, uyazi ngihlushwa yini mbuli? Ngihlushwa yinto ethi uma isandla sinamandla yini engavimba umuntu ubaphuma eGibhithe pho? Namhla ngisho ngesibindi, uyazi ukuthi uzophuma eGibhithe. Omunye uthi uthembeni, ngithemba isandla esinamandla. Ngisho abantwana bethu, ngithule la esontweni, yesu, ngisho abantwana bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni isandla esinamandla. Abayeni bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni. Ube lento ungomshumayeli, beke nginyuke intaba engaka ngizoshumayela into, kanti ngithemba isandla sami. Awusibuke leso, awusibuke. Mangathiwa ngithi ngithembe sona, awusibuke, awusibuke, ubuke nesakho. Angithembanga isandla sendoda, angithembanga isandla somprofethi, kodwa ngithuleleni la esontweni. Angithembanga isandla som, angithembanga isandla sabantu abahlonishwayo, ngithemba isandla sakhe esinamandla. Wonke umuntu uyadeserve ukuphuma eGibhithe. Lalela, ngiyamemezela, wonke umuntu uyadeserve. Kuthi angikhulume njengobaba kulokhu, ungafeli eGibhithe. Sikhona isandla esinamandla. Sometimes iqala khona ukubanjwa uFaro, kodwa ufele esandleni sikaFaro. Ngiyaphinda ngithi icala kwesinye isikhathi akubi inkinga ukubanjwa uFaro, kodwa ukufele esandleni sikaFaro. uFaro fanele ayisole ukuthi wakwabamba umuntu wrong. Nithuleleni? Kufanele namhlanje kuzokwenza amadimoni ayisole. Namuhla uNkulunkulu uzokwenza uSathane ayisole. Enaha phuta azena, ngizwe isandla senkosi sihamba kuleya ro, siyophuma kuleya ngaleya. Usathane uzoyisola ukuthi ubapha abantu abangabanjwa. Sethembile yona leyo nto, uqalile umsebenzi omuhle. Nina ningizwa kodwa ama drugs abambe ingane zakhe ayangizwa. Ngoba vele angikhulumi nawe wena uright. Ngikhuluma nalento ebamba impilo yabantu babambeke eGibhithe. Izimo eyibamba abantu bangaphumi zingilalele ziyangizwa. Ilanga lokuphuma namhlanje. Uma indodana yomuntu inikhulula kodwa azanceda inkhonze endaweni right. Uma indodana yomuntu inikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Kodwa uma inikhulula akakafiki uJesu uma abantu besabanjwe iGibhithe. Enye indlela zokuphika ukuthi ufikile ukubona ngoba abantu basaqhubekile babanjwa yiGibhithe. Akakaze kube noJesu kube neGibhithe. Umbona ngani? Umbona ngokuwa kwama chains ezinto ezikubophile ukuthi usefikile. Ayihlale phansi kancane si. Uze. Ufuna ukungena ku2 njalo so. U1 uyabona sekuqedile. Mina ngisuke ngithandaza ngo1 khona manje ngivale. Anginandaba nayo yonke lento engiyishilo. Namandla one. Ngozwa ngani mase ngifike ku3? Ngoba enye into sifuna ukuzama ukulwa ngamandla onke inkosi esipha wona. Kodwa singakhonzi iGibhithe elithathe over. Lokhu sukusho with zero condemnation. Sikwenza with zero condemnation. Mangithi with zero condemnation ngisho ukuthi sikwenza singalahli umuntu. Kodwa masifika siyeka abakithi enye into eyenziwe uMoses correct. Ukungagandayi abantu bakubo abagqilaziwe. Ukuya la begqilazwe khona waya kwi head office. Wakhuluma noFaro nithuleleni. Watshela uFaro wathi ngithunywe ezulwini uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi bakhulule abantu bakhe. Ngoba uma singadilile noFaro noma singadila nomuntu we are too late. Awu! Ah! Yabo namhlanje kodwa ngizolifaka ibonkolo. Ukuthi sathi ngathi masiphuma kule mvuselelo wonke umuntu ayobhekana noFaro obamba abazalwane bakhe. Uthi angazi ukuthi abantwana bami abaphendukile ngani. Ukuthi ubayeka kancane ubhekane noFaro. Uthi you spirits oba iGibhithe libamba abantwana bami namuhla ngizovula amatilongo ngegama likaJesu bayakhululwa angazi neze umyeni wami azindele ngiphume ngedwa ngiyokhonza ukuthi umyaka kancane ubhekane noFaro ngithuleleni bathandekayo akukhonzeki kahle iGibhithe libhokile hey akukhonzeki libhokile iGibhithe uche sihamba nabadala bethu that's it niyangizwa yini kodwa so njengoba ngishumayela omunye ubona umshumayeli omude omncane ngomzimba kanti ayilutho this time ngigcotshwe kabi inkosi ithe ngizonyakazisa amasango namhlanje ngizonyakazisa amasango eGibhithe ekubamba impilo yakho labamba nomndeni wakho uzobona iqhamo ngoba inkosi yenkazimulo izofohla empilweni yakho ngeke uthanda uNkulunkulu kangaka uphinde ubanjwe iGibhithe futhi sivume Hey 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 lalani bazalwane ngicabanga ukuthi ngiyadlala ngidwebula yini ngeke lokhu ndaba uyakhonza ngapha nesono siyakwehlula ngapha akusona isikhathi saloyo nto manje isikhathi sokuba ukhonze uqashuke ngoba inkosi isolehlula iGibhithe I wish I, I, I wish I wish I wish I'm preaching having feasted ngancothi ngiyashumayela moya ingcwele nyusa ivolume Sakathi ngashumayela kuze umhlaba wonke in one time. Akazange uNkulunkulu acule amasolo mhla eyokhulula abantu eGibhithe. UJehova sebawoti uFaro wambona ngamehlo indoda yempi. Let alone ngifuna ukungena kulezi mangaliso zazenziwa lapha ngoba zizongibambezela mina ngifuna ukushumayeza ngeGibhithe nje uphuma ngifuna ukubanjezelwa leya into zalapha eziningi zakhona but ngifuna ukuthi wazi uthi lo nkulunkulu esimkhonzayo engenza noma yini ukuthi uphume eGibhithe. Noma yini. It is not akusintando yakhe ukuthi uphile uvalelwe amasango namake aseGibhithe. Ungacabanga khumi hizi. Ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyasmile. Uyahleka njengoba ubambekile nje. Izulu likhanda ama plans. Likhanda indlela, likhanda amacebo. Uthi I will never let devil, I will never let devil, I will never let isono, I will never let usathane abambe abantu benhliziyo yami and keep quiet. God can do anything. Mase kuyithuba ukuthi uNkulunkulu akulande ngenza noma yini. Khabadala. Kila mazika tamash. Rakapata shakata. Ikapata lakasaka. Izingasambi igcwele ihholo lonke namhlanje ngoba uNkulunkulu akayenza kasmile mayezokulanda wena uzophuma ngenkani namhlanje ngegama likaJesu. Lo baba lo lo baba lo uLothi wayelokhu ebhala ecisha iSodoma lizobhubha emva kwakhe. Hey lo baba uyabhala uyacisha lokhe enza into engenasidingo. Hayi wazathi uNkulunkulu ayingeke ngihlale wena mina. Uyabona namhlanje ngathi nawe khonto ozokwehlela namhlanje. Wena uzolala kabuhlungu namhlanje uma ungayilungisanga lento ngoba ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhathele indaba yakho. Namhlanje uJehova uzofohla wena uzobanjwa isandla esinamandla uzophuma. Somebody say hallelujah. Somebody say amen. Wawugcine nini kade kushunyayela ungavumi ukuthi ulale? Uzokubona ke namhlanje ngoba inkosi izokwenza. Ngeke ulale, ngeke uphumule. Nasi imvuselelo izothi ivala indaba uzobe uyilungisile wena. Mhla ehla eGibhithe wayengaculi isolo. Emva kwakho kuduma imfula. uFaro nezinunu zakhe wezwe engakafiki uthi khona okuzayo okunamandla this time sihlalo sakhe sanyakaza ayazi ni madoda kithi ungathi ucabanga ukuthi inkonzo yasebusuku nje hey kanti uNkulunkulu umobilizile ubabona begcwele kangaka abazalwane uNkulunkulu umobilizile yonke imibuso onke amandla zonke inqaba zonke izinto akade ibamba abazalwane kofanele zikudedele namhlanje ayina choice. Ilanga lo escape namuhla. Lalela utshelwa yimi inkosi ingigcobe ngomusa namhlanje kube kushumayeze lalela. Ngeke ufele eGibhithe wena ngiyakutshela. Ngeke ufele eGibhithe inkosi amayenza noma yini ukuba wena ubanjwe. Ngeke uzindele kuzogcine wena. Uyashunyayezwa uyazindela uyabamba uyayeka. Uyashunyayezwa ubamba uyayeka. Ubamba idindi ubamba ihlalo uyalibambelela uyadedela uyashalaza. Uyabizwa kuthiwa nangu uJesu uyamuzwa ula ngaphakathi uyashalaza lokhu ubheka phansi. Kodwa namhlanje ilight ibheke ngakuwe. Ilanga lophunyuka namhlanje. Ilanga lophunyuka. Angcono kunabantu abangizwayo nabantu ngangcono ukuthi kune-team yezempe la endlini ngabe isho amen uduma indlu yonke ngoba inkosi yasezulwini yenza umhlola namhlanje ngeke bafa abantu benkosi sithule nje ngeke ezizala ingane sizala lamadimoni ezizala ingane sizala usathane Ngeke amakhosikazi ethi nabayeni bethu sibasarende kanjalo kalula kanjalo. Lalani bazalwane bami, ngicela ukusho kanje. Yabona la uluntu uNkulunkulu akazile nje ukuzosonta kuyonhlanganyelo nje yokuzozwa ingoma ezimnandi. Inkosi imobilizile kuhlangana impi kaSomandla. So namhlanje umbuso fanele usuwuketule. Namuhla fanele usunyakazise umkhathi. Iprince ethunyelwe oluntu fanele uyisole uthi waze udeploye mina kodwa sathana wawungizondani ngoba ibandla likaNkulunkulu ligcwala amalanga bomlilo. Lalelani bathandekayo, we are here to command, we are here to declare, we are here to preach, we are here to take you out of, we are coming out of Egypt. Futhi wena sokubamba ngesandla umusuke kutefa la. Umusuke kutefa la. Sokuthathe yeka ukutefa manje. Musukutefa. Amadimoni azokubulala ngempela wena uyatefa. Hawu. Stand up man, musukutefa. Hawu mina Nkosi yami senginje sekubaningi abangaziyo ukuthi ngiyehluleka. Hey musukutefa. Azokubulala amadimoni. Get out. Yeka abantu phuma. Yeka abantu bakhulume phuma. Yeka abantu basho phuma. Somebody say phuma. Aladinini ilimisinini ikipidini ilibhadala amasindi. Uyabona amalanga bomlilo ngeze uwakhafula la, uyongena nawo kwakho mntanami, uyongena nawo endlini yakho, uyongena nawo ekhaya. Shona thani siyaphuma. Ngisho izinto ezabethelwa omkhulu okhokho nenyanga yayikade yenze yaphila yaqeda yafa. Lalela, khulumisa womuntu wasezulwini. Ma kuthi leyo nto ofanele kuvuke yona leyo nyanga ofanele ivukeke iqede lapho iqaqa into eyayibophayo misiqeda lapho iphinde ife ngoba sifuna ukuphinde siyibone. Uma kungenjalo uNkulunkulu khona afanele ayenze. Bazalwane, isikhathi manje soba impi kaJehova ihlome. Thina sibo ubhanana kwazokweqa. Amademoni asigenda ngebhola. Alokho ayihlome kaSomandla. Hlome kaSomandla. Hlome kaSomandla. Fanele siphuma siza kuma crusades, singaphumi nje njengabantu abayosonta sibe smart, singanandaba. Kusho singabuyela ama-hairstyle ahlikisekile, icathulo iphumile, ithende iphumile, makukhululwa abantu nje ngoba imbongo, we want to see our people free. Sisontile bafa sonta, sontile bafa sonta. Saswenka bafa swenka. Sakhuluma ngesiNgisi nangesiZulu, sa-interpretelwa ngesiZulu, sa-interpretelwa ngesiNgisi, bafa. Manje asisethembanga zonke lezi, asizukuyiyeka, soqhubeka naso, kodwa kulona ithemba lethu, kodwa ithemba lethu simethembile uJehova. Lithi iBhayibheli abanye bathemba amahhashi, abanye bathemba iy'nqola, kodwa thina simethembile uJehova uNkulunkulu wethu. Namuhla kunamuhla izulu ligcwala indlu yonke, uzophuma. Lalela, utshelwa yimi, uzophuma. Hey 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 hey, uyabona ama-explanation lokhu watshela ungitshela wona ngiwezwa, angiyeka ngawo ukuthi kade wawuzama. Angikhulumi, angikhulumi loo nto mina. Mina ngikhuluma ngomdlalo, mina ngikhuluma ngawo uphuma. Ngizame kaningi lento, ngibuye ngibuyele kuyona. Awungiyeke, awungiyeke. Wawungaphumi ngalolo langa, wawutesta uzama. Namhlanje akulona ilanga lokuzama. Angithuleleni bafethu nonke esontweni, ilanga lokuphuma. Shona dani kuyaphuma, shona dani kuyaphuma. Kuzodashwa ngisho ama-addiction namhlanje, kuzonqamuka ngisho ama-addiction. Lento yenza ungasayifuni namhlanje siyayiphula zonke ivalo. Siyayinqamula ifalo ngegama likaJesu. Siphula izinto ezikwehlulayo. Sono dale siyaphuma. The word crusade. The word crusade is a military term. Igama elithi crusade akulona labantu boswenka. Igama lezempi. Makuthiwa i-resurrection power crusade. Makuthiwa kune crusade that is coming. Bracket army. Sure. Bracket army. Yingakho emva kwe-resurrection power yasolundi kukhona abazofakaza ukuthi khonto esingibambile. Uyabona njengoba kushumayela manje ihamba njengenyoka iyabaleka. Njengoba kushumayela manje kuhamba ngisho isifo emzimbeni wakho. Njengoba kushumayela nje kuncibekala ngisho. Somebody say yes. Ngidabukela abakudabukelayo ngoba ngiyibona into yokudabukisa iyanyamalala namhlanje. Kuthiwa bamenzeni loya? uNkulunkulu unkanisile wakhuluma noReverend Mbuli wathi makube khona icrusade eLundi namhlanje. Ibandla lavula iminyango, wena wangena, impilo yashintsha. Umbuli ukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma noMbuli, uMbuli wakhuluma nebandla, ibandla lavula iminyango, wena wamenywa wangena, impilo yashintsha. Ithulaleni. Somebody say yes. Somebody say Jesus. Jesus. Last point, then I run away. We cannot, but we cannot afford anymore to lose easy like that. Abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Uyabona manje, angizoshumayeza mina igenge ka social media. Angikhulume izingane lezi. Mina ngikhuluma nama giants. Abantu abathi elele phansi ethi uya give up, sithi lutho ke bhuti. Wena sihamba nawe la. Mina ngikhuluma ngohlobo oluzovula ihlombe. Abantu abathi here is the shoulder you can lean on me. Hlala la mfowethu. Umtete la emhlane ugijime naye. Ubumnika ibhalsam uthi phuza la futhi ubudlala kancane. Ubumusa umuzi uthi uyaqina emhlane uthi hayi futhi ngathi uyaqina manje yehla ke masafana gijime wena. Kodwa thulaleni. Ngeke sivume. The devil is too late. Umoya Ingcwele mayithandaza ngizwe isandla senkosi la kimi. Ngithandaza. Wathi umoya Ingcwele usoqabula izibopho namhlanje. Soqashula izibopho. Qashula izibopho. The meaning of the word gospel means good news. Akufanele sibe sevangelini kodwa sikhuluma bad news. Indaba ezinhle zokuthi ngangiboshiwe. Ngoba nisasonta nabo lokho. Ngangiboshiwe ke. Ngangiboshiwe. Amen. Hallelujah. Kodwa kwafika uJesu. Amen. Wangikhulula. Amen. Awu ezonweni. Amen. Hallelujah. That is the gospel. Kuzobuya amandla ama testimonies. Abathi uyayikhumbula leya nkonzo eyayisoludi. Kwaba lilanga le turn around empilweni yami. Bafowethu, angifuni nje sigcwalise kwi-scoreboard ukuthi sesiyile endaweni ethizeni, sesiyile endaweni ethizeni, sesiyile endaweni. Lalela, asithiki register la. Kodwa balaleli bazifane, kufanele indaba ixoxwe ila siphuma khona. Kuthiwa kwahlekani kuloya muntu obasasimazi, kwafika imvuselelo. Kodwa nithule yazi la enkonzweni nithuleleni bafowethu kodwa. Hlaleni phansi. Less than 5 minutes. Angigubhuze la malokhuzana awu-2. Hayi ngizowagubhuza ke wona. The second stop yesesibili sekholwa mayiphuma ngicela ungachaza ngifuna i-background background izosuke yenze le atmosphere ngisafuna ukupholisa lento ngoba nami sengithola intuba yokuphuma manje. Listen, one uphuma uqashula uphuma eGibhithe. Number 2 makuphunywe eGibhithe kwangena ehlane. Kusho ukuthi kuyijeni step 1 siphuma eGibhithe nithuleleni kodwa bafethu. Step 2 singena ehlane. Ihlane ke lalela ke. Awuthi ngikuchazele ngoba ihlane uzosuke ulimisinterpret. Ihlane akulona elabantu abasabanjwe uFaro. Elalaba sebephumile. Sometimes ihlane lisuke lithi uphumile. Angeke kuvele ncam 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 ukuthi uphumile uma ungadlulanga ehlane. Angingawabuka amanothi azongithempt. Lalela ke, ihlane is the place. Lalela ke, ihlane indawo yokoma. Ngishilo nathi nabonisa amanothi angisawabuki. Ihlane indawo yokweswela isinkwa. Shh, bamba bamba.